Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithi ukubheka le balo zethu ezimbalwa nje noma lama triangle esinawadwetshiwe la esizama ukuwaqhathanisa noma sizama ukubheka ukuthi ayangenelana namanye noma kanjani. Asibone nje le yokuqala esebenzayo ya ABCDE na angle iphuma lapha ikhona na ehambisana nayo. Sisakhuluma ngendaba zethu zama similarity uma ukuthi sikhuluma ngama triangle. Khumbula indaba zama similarity ukuthi sikhuluma ngendaba zama angle asuke ebhekene noma asuke esendaweni eyodwa aba nocishe abe nokufana. AB ngathi uyasebenzisana yangenelana noma uyasebenzisana singasizwana nendaba ukuthi uyabona sinemigqa ethe parallel lapha uma kungenjalo singabhala nangapha ukuze kuchazeke kabanzi sino A C E sithi uhambisana nobani ne triangle yabani ya B C D singathi bacishe bahambiselana. Uyabona ukuthi ACE mkhulu kuno BCD kodwa ngathi kunokungenelana. Asibone lesibonelo sesibili. Yabona ukuthi kune triangle enkulu uyahlukaniswa phakathi endawo uyahlukaniswa ngaphakathi kwavumbuka esemabili ke manje. Sibheka ukuthi yipi ehambisana nayipi ke manje. Leni no ngapha singathi sine angle. Kuphi la singaphinde sithole ithuba lenye angle khona. Singadlulela sithi sithola kuphi singathi mhlawumbe ingakuphi uma sithola le yala ngaphansi nendawo eno2 ngala no3 ngale iangle yethu ya xy noma ya yx singathi hambisana nayipi nayo ke le donsi ishone ezantsi mhlawumbe ya xt noma ya xz. Asibona ukuthi siyabala sithi ya xy ihambisana ne xt enokungenelana. Uyayibona leyo into inokungenelana eya xy neya xt ngoba ima isiphelele yonke lapha ka xt u3 no1 usipho 4 kanti lapha ka xy ngo2 kusho ukuthi bangase udivide ngo2 kungaphuma eya ka xy. Ngasho ngathi ke kungangenelana uxz wethu ungenziwa u3 kusho ukuthi ungangenelana no x bani s wethu ngoba ngabe sekusipha u6 okusho ukuthi ke uxz wethu divided by 2 wasipha uxz wethu ungu3. Uyabona ukuthi ngingenelana kanjani naku sengibhalile inamba zakhona uma uthi mhlawumbe busudidwe ukuthi ngikhuluma ngamagama kuphela inamba ngasayifaki. Uyawubona kumqondo base ngifaka inamba ukuthi ngikuthathapha ukuthi uxy ngezansi kuxt ngiphinde ngithi no xz uyangena no xs. Uyabona ukuthi ngikuthathaphi kuyangenelana nje kalula kamnandi. Asibona ukuthi singathi uma sesibhalisisa kahle indaba yethu la ye-triangle ukuze sibhale ngendlela ezofundeka nangendlela yomthetho eyaziwayo singasho ukuthi angle yethu yaka xyz iyalingana noma iyefana iyefana ne-angle yethu yalaphi xts i-angle yethu yaka xyz iyelingana noma iyefana ne-angle yethu yaka xts. Sithembe kuyenza umqondo maningi ama-angle ekusamele sobheka sithi ukudlulela sine angle ya ABCD ehlukaniswe phakathi nendawo kwaphuma saba nama-angle amabili. Asibona ukuthi khona ingahambisana sokuyiqhakazisa le nale yesibili kusho ukuthi sehlukaniseke saba nama-angle athi ABD
saba futhi ne-angle ya BCD. Sihlukene kanjalo ke manje nama-angle ethu. Asibone ukuthi siwathola ama-angle afanayo noma aba nokufana esingawathola qhamuka khona la kuma-angle ethu. Athi ngibo sizokudlulela ishule la enzansi asiphumeleli ngoba uyabona ukuthi vele kube nzima kakhulu uma ukuthi sisebenza ngamagama kuphela kanti inombolo singenazo. Hayi ke nako sekumnandi ke sesinenombolo la sibona ukuthi khona angangenelana nasi no3 indawo encane kakhulu la ngathi le ya square root 9 ya 9 square root 3 ncese. Ngakho singabhala sithi mhlawumbe le uEF yangena no HI sithi uba nomunye 3 square root of 3 sithi mhlawumbe yangena no 27 uFG shothi uyangena no IJ okusho ukuthi vele sesisalelwe uEG wa 6 ya u18 square root 3 singathi nakhona siwumesha nakhona. Asithi ukubala ke sibona ukuthi ngabe selikhuluma iqiniso noma siyayidlalela nje uma sithi sivesane siyaqhathanisa noma sithi ncase okunye kulingana nokunye. Asibhekisise kahle ukuthi sikhulumani. Sithola u1 lapha ya 1/3 sino 9 ngapha sino 1 18 no square root of 3 uzosiku 3 sino 1 no 3 usiphe bani u3 square root of 3 sangaphunyelwa ezansi sino 9 sibe no 1/3. Ngabe kuyasiza lokho ukuthi sithi yebo ayangenelana noma siyaganga nje. Sine square root of 3 over square root of 3 ngoba u9 nakhona ngakhishwa square root of 3 lapha sibe no 1 ungaba square root of 3 sibe no 9 sibona ukuthi siqhubeka kanjani sino 1/3 square root of 3 sibe no square root of 3 times ncase times square root of 3 over square root of 3 osipha bani osipha square root of 3/9 okusho ukuthi singathi iangle ka E sihlanganisa na yipi ya EF iyanelana noma iyafana neyaba ncase ya EF iyefana noma iyalingana neyabani neya square root ska I square root ncase angle ya HI ubani oshodayo HIJ. Singasho kanjalo singathi kunokufana okukhona noma okwenzakalayo kuyo lo mdwebo yethu yombili yama-angle ethu. Ikhona i-angle singasiyo kanye lesingakasebenzi ngayo ya LKM no ONP singakasebenzi ngayo i-angle yethu. Hayi sisanesikhathi esincanyana nje sisela sithi ukubona ngokukhulu kushesha ukuthi engabe khona yini ungasebenza la ufaka u10 abasiphanga ukuthi basiphe u4 5 kuphela nathi sesisandisa ngoni ngo8 no10 kodwa ke lapha ya i-angle ya LM asinayo kanye neyabani neya ON asinayo kodwa siyabona ukuthi uLK uyawubona ungangenelana nakhona uNP na kanjalo kaKM uyangenelana nobani noOP. Uyabona kulula ukuthola ama-similarity noma ukufana kwama-angle uma uzowahlaziya nje ukuthi ukwabhekisisa kahle kuba lula.